Uveze uNonyanda uMgabadeli owagabadela inkundla koBulawayo uqambu lankomo zilahlekile ziyofa ngomdlebe kwaSoshangane izibuko likandaba elimadwala abushelelizi lashelelisa uPete nendodana wamudla uPete kuMabhunu wamudla wamtshobontshela wadla uzimpelipeli kuMabhunu wadla uphuzu kuhlokoza kuMabhunu wadla umazinyantsakansaka kuMabhunu wadla uJane omude kuMabhunu wadla uJane Jimbuluka kuMabhunu wadla uHwahwini kuMabhunu wadla osisini kuMabhunu indiha lebaba njengesibhaha lapha kumahashanga wabadla wabantshobontshela mntakandaba wabamfamfatha wabakhafula wathi bayababa ngabananyongo wena wendlovu. Zulomhle kakhulu ke lona okhulumayo ngumtimande uZoza wakwaShongwe lapha nginethulela umlando wempi yaseNcome. Impi yaseNcome impi kaZulu namaBhunu eyalwa mhla ziyishumi-6 kuZibandlela ka-1838. Isisusa salempi kwaba ukubulawa kwesigejana samaBhunu kaPiet Retief esiweni sikaMatiwane sibulawa ngamabutho kaZulu ngozungu lwesilo uDingane kasenza ngakhona ngoba sawasola ukuthi angabathakathi ngokubonwa wogqa inyanga ecathama egcekeni lesigodlo uMgungundlovu ebusuku. Impi yaseNcome yaba yisigigaba sesine ukusuka kuleso sigomegeme saseMgungundlovu. Amabutho ayeholwa undunankulu uNdlela kaSompisi noNzobo kaSobadli wakwaNtombela. AmaBhunu wona ayeholwa u-Andries Pretorius uPotolosi. Impi yamaBhunu yasuka eMsunduze lapho sekuyiMaritzburg khona namuhla yazokanisa phezu komfula iNcome enyakatho ntshonalanga nezwe lakwaZulu kwelaseNquthu. Yafike lapho yakha isibaya esinqantathu ngengqola phakathi komfula iNcome noDonga empumalanga nentaba iNtibane. Impi kaZulu yatheleka ekuseni ngovivi iqhamuka ngasempumalanga yeNcome. Yahlukana igaba ezintathu njengenjwayelo. Uphondo lwesinxele olwawela ezansi nomfula lapha amehla amaBhunu ayengafinyeleli khona. Kwathi uphondo lwesikudla lwawela ngenhla lapho lwalungeke lelwanyelwe khona ngamaqadasi. Phakathi nendawo maqondana nezingqola engaphesheya komfula kwakukhankasa isifuba sona esashaya umgqiqo siya phambili sibuye sihlehle lapho edemane esidubula amaBhunu. Kanti ngale ngemumva kwenkambo yezinqola uphondo lesinxele nolosokudla ziyahlangana emva kwentaba iNtibane. Zayithi gomonqo intaba zaqhamuka emva kwenkambo zingasahle enkobe ezamuntu. Zasho zagxuma zangena esibayeni seyinqola zakugwaza ibhece emaBhunwini lezo ezazime ngaphesheya komfula eziyisifuba zasho zamemeza zathi uyadela wena osulapho ngoba sibona ezinye insizwa zakwabo seyihlabana khona lapho seyigwaza ibhece. Isifuba ke leso sawela umfula sesiphangisana kuhle kwamagovu eHubi inyamazane naso safike sayidamzela ngomkhonto emaBhunwini kwalala uyaca phakathi kweinqola kwaze kwalimala nomdidiyeli wawo amaBhunu uAndries Pretorius uPotolosi bamshaya ngandokuthizeni ngabe kwakuwumzaca noma umshiza bamshaya bamphula ingalo waze wayibopha ngesidwedwe wayigodla. uZulu wawusuvuka umbhejazane njengobhejane engasadla enkobe ezamuntu. Lwagoba kuphondo emaBhunwini. Kodwa ke zikhona insizwa zikaZulu ezasala enkundleni kubalwa namazinyane enkosi usenza ngakhona okuwomntwana uMagwaza nomntwana uKholekile kanye neinsizwa eziningi zakwaNtshangase. AmaBhunu awazange alikhohlwe lolisuku ayelikhumbula njalo lolisuku elibiza ngokuthi iDingans Day. Kwathi ngo-1952 aluguqula alibiza ngokuthi i-Day of the Vow okusho ukuthi usuku lwesifungo ngoba ethi mhla ziyisishagalolunye kuZibandlela ka-1838 enza isifungo kuNkulunkulu ukuthi uma enganikela ngamandla kaZulu esandleni sawo ayomakhela ithempeli. Yilapho kwaqala khona
ukuthi athi yiwona anqoba impi yaseNcome kungelona iqiniso, ngoba amabutho kaZulu ayemaningi kakhulu kunamabhunu kuleya mpi. Amabutho kaZulu ayelinganiselwa ezinkulungwaneni eziyisithupha kuya phezulu, amabhunu engama500. Izibhamu zamabhunu zayingelona uhlobo oluphambili, zazingoqhwasha phecelezi flintlock, abahlohlwa inhlamvu embhojeni ngesandla, zingenayo imagazine futhi zayisebenzisa umsizi igunpowder. Njengoba lalikade linile ebusuku bayizolo nje, zayingasebenzi kahle ngoba zayinethile. Amabutho kaZulu isilodi ingane esalwa ngawo empini eNcome yilawa: uBulawayo, izinyosi, uDlambihlo, uNomdayana, uMgumanqa, uHlomendlu Nomhlophe, uMkhulutshana, Imvokwe, uNdaba kade ngizibona, uKhokhothi namanye-ke amaningi. Yaba kanjalo-ke impi yaseNcome, impi eyinsambatheka, eyimpicabadala, ewumnqakiswano nomdonsiswano phakathi kaZulu namabhunu, phakathi kwabantu abansundu jikelele namabhunu enkathini yanamuhla. Njengoba sekunomdonsiswano nenkulumo mpikiswano ukuthi ubani owayenqoba le mpi. Njengoba-ke sesiwulandisile-ke umlando lapha ngenhla, kucaca bha ukuthi amabhunu yiwona anqotshwa kuleya mpi, ngoba ukube kwakungenjalo babengeke usuku lolo amabhunu aqala libize ngegama lesilo sikaZulu ethi iDingens Day. Into eyenza ukuthi balibize ngaleli gama ingoba babenzela ukuthi lolu suku bangalikhohlwa, kube usuku lokuyiphindiselela, ngoba kuyavela emlandweni wakamuva ukuthi ngenkathi amabhunu eseliphethe izwe laseNingizimu Afrika kusukela ngonyaka ka-1948, uma inhlangano yawo yama-national, i-National Party inqoba ukhetho, inhlangano yamaNgisi, United Party, aqale enza umkhuba wabo amabhunu ukuthi njalo makuyileli langa leli bethola wena muntu onsundu uhamba wedwa emgwaqeni ungowesilisa kulamadolobha abagcwele kuwona njengabofilidi, abo-Standerton, abo-Volcross, nabo-Vryburg le kwelabetswana. Babenza sure uma bekuthola uhamba emgwaqeni babenza isiqiniseko ukuthi bayakubhaxabula, bayakushaya, bayakuhlukumeza. Umuntu sizoyibuza ukuthi kungani babengenzi imikhosi yokujabula, baviliyele, bahleke uma kuwukuthi kwakuwusuku lolu abanqoba ngalo na? Kungani isilo sasondini uCetshwayo uJininindo omnyama mangabe siqeda ukungena nje esihlalweni sifuna ukwakha ubuhlobo nawo amabhunu, lapho esaze sakha khona ubungani nebhunu thizeni okuthiwa uCornelius Fine, isilo sasimbiza ukuthi uVini, owaba unobhala wesilo, uyena wayephendula iy'ncwadi zamaNgisi mangabe amaNgisi ebhalele isilo sasondini iy'ncwadi. Ukuze sakhe lobo buhlobo isilo sasendini namabhunu, kuyavela ukuthi saphoqeleka, siphoqwa yiwo amabhunu ukuthi masixolise ngale mpi yaseNcome, ngale mpi kaYisomkhulu waso, isilo saseMgungundlovu, sixolise emabhunwini. Uma kuwukuthi amabhunu iwona anqobe eNcome, kwakungani ayephoqa isilo sikaZulu ukuthi sixolise na? Kwaphinda futhi emva kokhetho lolu lwentando yeningi ka-1994, ma kuzoqalwa lolu suku lubizwa kuthiwa usuku lokubuyisana, Day of Reconciliation, umcimbi wokuqala owenziwa kubungazwa lolu suku, siyathola ukuthi undunankulu kaZulu wangaleyo nkathi osewundunankulu namanje waphoqeleka ukuthi naye futhi axolise emabhunwini ngesenzo salembu ukuthi uZulu walwa nawo amabhunu lapha eNcome. Umbuzo ngisalokhu ngiwubuza ukuthi uma kuwukuthi amabhunu anqoba kule mpi, kungani kumele kuxolise thina? Kanti ubani oyaxolisa komunye phakathi kwaloyo osuke eshaya omunye wamlimaza naloyo osuke eshayo osuke eshayiwe wanqotshwa? Ngoba phela yiloyo onqobe omunye okumele axolise kulona amnqobileyo ukuthi umshayile wamlimaza. Ngakho-ke impi yaseNcome yimpi lapho uZulu esithola ukuthi uye wabanjwa khona ngophondo mase kubhala umlando usubhalwa ngamabhunu. Sabe ihlazo lokuthi uZulu wawahlula, iy'wombe zaze zabanhlanu.
Impela umlando ukhombisa ngokucacile ukuthi akwenzeki ukuthi kwangaba amabhunu ayenqobe encome ngokuthi ayakhe ilona isiyingilizi seyinqola ilaga, ngoba uZulu wayengaqali ukulwa namabhunu ehleze ey'nqolweni. Empini yakwaNobamba okuyimimpi eyalwa ngaphambili kweyaseNcome kwaNobamba le budeduze ney'ntaba zokhahlamba lapho sekuthiwa kuse-Winene khona. Siyathola ukuthi uZulu nalapho wawashaya kakhulu amabhunu azathi leya ndawo indawo yesililo, ngoba uZulu wangena ey'nqoleni wawagwaza wawanephuza wawaqeda amabhunu. So nje kuyacaca ngokumhlophe bha njengekati ehlungwini ukuthi le mpi yanqotshwa uZulu ayinqotshwanga amabhunu. Ngiyaguqa lapho, Zulu omnyama ondlela zimhlophe.